Amanenekazi. Masanzi imiqolo emibini ke ngokunana ke. Amanenekazi abe kwecala amakhosikazi. Amadoda kwecala. Masiyeni ke. Masiyeni bethu. Izani ba ukhize. Nawo makubani. Jwaga izani. Nanso ke. Zaniba nenhloni, ile nto niyifunayo kaloku le. Uyifunile nje Nkosi yami. Chirwali. Khawuze ngaphambili nawe. Oh yeah. Ngizokubeka nomuntu okufayele. Yeah. Masiyeke Nkosi. Chirwali. Yeah. British Empire. Yeah. Asekunike inkosikazi yakho. Ngisibone ke. Thani impumulo zenu zingafani. Anilungelelani. Manje siya komnye onanayo. Akho ke. Wow. Perfect shawe. Perfect. Hayi. Hambani kumfundisi. Hayi ngandawo yami. Hayi, ayikho lento. Mina unganikhetheli. Mina nenematandana yami. Hayi suka la. Hawu. Naye awubona ukuthi isoft matandana yami. Ulasta kushirwana. Wenconde. Uqinisile ushirwana kule nto ayishona. Umuntu wakho omdala lo uSofi. Ngakho umusu uzama ubehlukanisa wena. Ya. Asihambe siyotshada dali. Ngakini nake. Konje nitheni nayo intandatho? Yebo baba mafundisi pure gold. Letha isandla sakho sesinqede mntanami. Ayingeni kuloyo muno. Ingena kulo. Sorry. Kusukela ke namhlanje seniyindoda nomfazi. Usungamcabuza. Hambani kahleke nisiphathe kahle la emzini wase hostel. Inkosi nibusise. Siyabonga.